ngathi uyangilahlekisa la. Ngiqambe namanga manje wena. Msheni. Akho umuntu oqambela amanga. Uma ungahlala phansi, uthelela inkomishi etiye. Lo engifunayo mina iyodwa nje. Funa umngamo. Into engifunayo mina le. Ngifunela nje umngamo. Isithando sami. Bomzile! Bomzile! Yimi lo! Isithando sakho sesikhona. Nimfihlephi umngamo. Ngifuna umngamo uphumzile uphi? Uphumzile. Ngadi. Phumzile! Phumzile! Donga. Nikude kangakanani bafana bami? Kusubile la ekhaya. Ubaba wenu phansi phezulu ufuna mamchunu. Uyasazi manje ukuthi kumele senze njani. Ngiyacela, sheshani.